Ungumhlobo wami uJesu, umbuzo uthi uphi, uphi o onjengaye na? Abaningi bayamshiya, abaningi bayamshiya. Awusondelani, umbuzo uthe ngabe uyohlubuka nawe na ke bo, wohlubuka nami na? Ungumhlobo wami uJesu, haleluya, ungumhlobo wami uJesu, uphiwo njengaye, uphi usumile bathane, abaningi bayamshiya, abaningi bayamshiya. Awusacela sihlabelele sonke ekuseni, ngohlubuka nami nawe, ohlubuka nami. Cela sisho kokugcina, ungumhlobo wami uJesu, ungumhlobo wami uJesu, uphi ongangaye naye, uphi akazatholakale kuze namhlanje. Abaningi bayamshiya, abaningi bayamshiya, ohlubuka nami na, haleluya, ohlubuka nami. Kodwa lasathisho sonke, mina angisoze ngahlukana, angisoze ekuseni. This is our declaration. Ngangithanda webathandekayo, webazalwane, isinqumo sami njalo siyothandana naye, njalo sothandana naye, njalo sothandana. Ngimthanda ngempela, ngimthanda ngempela, ngimthanda ngempela. Awubathandekayo, sondela lokugcina, impendulo ithi angisoze ngahlukana, angisoze ngahluka. Khona umuntu omthanda ngempela, ukhona umuntu omthandayo. Shabakalasolama, njalo sothandana naye. Sondelani bazalwane, sondelani bathandekayo, sondelani bazalwane. Haleluya, haleluya. Seqedile, elasisho kokugcina, ekudingwa nasibane, ekudingwa asidingeki isibane ngoba uJesu nina, ngoba uJesu nina. Sacela sikhuphula amaphimbo kokugcina, akudingwa nasibani, yebo. Awufuna ukudedela umfundisi, cela sidudizane ezulwini, ngoba uJesu nina, ngoba uJesu nina. Isiqubu ekuseni, angisoze ngahlukana, ngeke ngimyeke, ngeke ngihlukane naye. Wangithanda kuqala, wangithanda kuqala, wangithanda ngempela. Webazalwane, njalo siyothandana, webazalwane, njalo siyothandana, njalo njalo, njalo njalo, njalo njalo, khona la. Shush, cela sibambe sonke ngapha, indlu yonke, angisoze ngahlukana. Cela simemeze kuseni. This This is our declaration. Nalona ongithanda kangaka. Woo! Lift up those voices. Njalo sothandana naye. Woo! Woo! Ngimthanda ngempela khona lana nakhona nangalena. Sisho kokugcina bese siyamdumisa. Angisoze ngahlukana bazalwane. Cela sikhuphule lamaphimbe wolweni. Nalo muntu ongithanda kangaka. Yelelele. Yelelele. Njalo sothandana naye. Njalo. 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 Khona la. Ngicela indlu yonke ke imishayele izandla imnikeze udumo olumangalisayo. Oh, come on, church, you can do better than that. Can we make some noise for Jesus emthandazweni? He's worthy. Lomfanele udumo. Awuzimfanele izibongo zonke. Singahlala phansi bazalwane. Sithathe lonke lethuba egameni lomfelo wethu umsindisi wethu Kristu Jesu. Sibambe ngazo zombili sibulise kumfundisi uShezi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, with all reverence and due respect of honor. We highly appreciate and honor you, servant of the Most High God. These days nje njalo uma ngifonela ngimana ngithi Reverend Dlaba, athi mpostoli, ngithi right mfowethu, athi kulungile bhuti, ngithi nami sekulungile bhuti. Siyabonga kakhulu mfowethu. You know my heart for you. You know my heart for you. UNkulunkulu siyambonga ngawe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga abazalwane, sibingelela abazalwane bonke abakhona phakathi kwethu. Every servant of God that has ministered before me, from kusukela komkhulu ukuya kuBishop uMtsweni, kuya ku Baba uSokhela, kuya ku Bishop uManyathi, sibamba ngazo zombili baba, siyabulisa. Sibingelele nakuMbulazi, siyabingelela mfowethu egameni lika Jesu waseNazaretha. Bafundisi bonke abakhona bazalwane, siyabingelela ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mawungakabingelelwa zizwe ubingelelekile. Amen bazalwane. Ngikhohlwa kanjani iKapa? Siyabingelela mpostoli undaba egameni lika Jesu waseNazaretha. Ayi nginethuba eliningi ngami bazalwane, mina ngingabingelela nonke la, ngawuphakamisa nawe isandla ngikubingelele, nginethuba eliningi ngami. Siyabingelela abazalwane. Wosiyana, siyabulisa egameni lika Jesu waseNazaretha. Umkabadeli ushibe, siyabingelela egameni lika Jesu waseNazaretha. Angihambi ngedwa bazalwane kule insuku. I'm so much privileged. I'm going to say this bazalwane, ukuthi ngihamba nomfowethu uSihle owakaCaba. Yeah, owakaCaba bazalwane. Nangu bafethu. Bazalwane, we've been brothers for, I think, for 13 years. Yeah, I think for 13 bazalwane. Umhlobo wami kakhulu, akahambi yedwa, uhamba nosisi egameni lika Jesu waseNazaretha. Bazalwane, nginenkinga bazalwane, ngithandaziseni. Nginenkinga bazalwane, ngithandaziseni. Ngithe next time mangiza. Ngidecidile ukuthi mangiza la next time fanele ngize nezingane zami. Sengibonile kuzoza nabantwana bami, fanele ngize no-Elmio, noLiso, no-Elihu, bafike bahlala phansi babone inhlekelele engihlangana nayo. Ngineshonke basangivumela ukuthi ngize la manje kusekuseni bazalwane. Into emnandi ke ngale hour dlaba ukuthi wonke umuntu othanda umthandazo suke sevukile. Yeah, I always try by all means to minister to myself ukuthi yabo nje manje njengoba sihlangene la, kuhlangene umndeni manje, bonke abantu bokuhamba bagodukile, sesi yabona hlisi keyboard gadget, yabona emcimbini la bafike fike emcimbini kudliwe, kufistwe, kuqedwe mbanjwa. Maqedwe ukufistwa bese kuthiwa ayike sibongile bazalwane, sicela oshezi nombanjwa nomanyathi nokhumalo baphuma bahambe, sicela bakashusha basale ngaphakathi, bese kulandwe inyama ebekade ibekiwe ngale. Angithi laba bahambayo bazitshela ukuthi dokotela inyama iphelile, bese kuthiwa kulandwe inyama, kuthiwa yabona ke le i-family le, yabo nje besila nje manje inhlanganyelo yomndeni, yonke into ezokhulunywa la, yabo kuhlangene umndeni, yabo nje la into esizozikhuluma la manje into zomndeni bazalwane. Amen bazalwane. Ingakho ke njengoba silapha manje ekseni sonke sela sizothandaza kusuka lapha phezulu ukuya la phansi bazalwane. Sizo mina I did not come to preach bazalwane, sekushunyelwe kakhulu, kodwa into engizoyenza ngizofuna ukuthi bazalwane kuthandazwe, mfundisi uShesi, then sibeka abantu izandla bazalwane, then bese siyabuyela emuva bazalwane. Ekseni ngo7 fanele ngibe sesontweni, ngo past 7 ngenza intercession, ngo8 yaqala inkonzo. So nje bazalwane, I'm saying uma kwenzeka nje uthola ithuba nginxusele kwenza ngithandaziseni. Ngicela bazalwane ukukhuluma ngento nje emfishane nencane kakhulu, ayizokuba yinde indaba yami, incane bazalwane, engiyayidinga imithandazo. Hey, ngiyayidinga imithandazo bulas eminingi bazalwane. Ngifuna nje ukukhuluma bazalwane ngento oh nangimama Sokhela, sengisafe bazalwane. Mangibona mama Sokhela, sebengelela mama Sokhela egameni lika Jesu. Sena ngizama isibindi ma ya njobe sewukhona ngiyangizizwa ngiyaqina. Amen bazalwane. Ngifuna sikhulumeni bazalwane ngento encane, ayininganga, incane mfundisi uShezi. La einsukwini nje bekade ngilungiselela ukuya kokhonzisa lapha ePortshepstone, ngavuka nje ekseni ngahlangana nevesi mfundisi uShezi. Le vesi leli ngasho ngathi leli evesi akulona lokushunyayelwa ngayo ntambama, lokushumala ngalekuseni, yabo leli lasekuseni caba akulona la ntambama, leli lasekuseni mbulazi, yabo nje besilapha bazalwane. Futhi angifuni isimeni ngenyawo, sothandazani sonke nje bazalwane. Futhi uyabona lo mthandazo wasekuseni ngiyawuthanda, awumemezisi, lo mthandazo uphelela embhedeni Shezi, uphele uvuke embhedeni uguqe ngamadolo. To your surprise, next door wakhe akakuzwa ukuthi bothandaza. Yep, lo wasekuseni awuphaphisi bazalwane, ukuhlalisa phansi nje, yabona. Namhlanje ngiyathandaza ukuthi siphume la Shezi, uNkulunkulu usinikeze inkazimulo ehlukile. Inkazimulo ayifani bazalwane, inkazimulo, you will never get enough of seeing the level of glory of God. Uma kunento ongeke ukhathale ukuyibona, inkazimulo kaNkulunkulu. Namhlanje ekuseni ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu mayisivezele umhlane wakhe ongathi angashintsha namhlanje, asingavezele umhlane, asivezele another side of him. Ngiyamnxusa bazalwane ekuseni, ngiyanxusa ukuthi ukumbona kwethu masiphuma la simbone ngenye indlela uNkulunkulu, hayi ngale ndlela besimbona ngayo. Amen bazalwane. Simbonile ya, simbonile, kodwa manje funa simbone ngenye dimension bazalwane. You must, as a believer, you must never get enough of the glory of God. Fanele uthi mase ufike kwenye inkazimulo uphinde umcele uNkulunkulu, uNkulunkulu lenkazimulo sengiyibonile, ngicela ungithathe ungise kwenye inkazimulo. Ufike nakuyona uhlale uyifunde ukuthi inkazimulo isebenza kanjani. Futhi mase ubona ukuthi lenkazimulo, umcele futhi uNkulunkulu, ngiyacela, can I move to a whole new dimension? Ngoba the church in our days, we are so much at easy ekuhlaleni endaweni eyi-one. Namhlanje I'm here to provoke you. I-prayer must provoke you to move to a whole new dimension. Wonke umuntu othandazayo uhleli enentshisakalo nokufisa ukuthi ongathi ngingamuva la. Ngiye kwenye indawo. Amen bazalwane. Tshela umakhelwane wakho ukuthi, "Makhelwane, ngiyafisa ukuthi ngimuve ngiye kwenye indawo." Mtshela ukuthi ngiyafisa, ngoba ngiyambona ungathi uyazelulela. Mtshela ukuthi ngiyafuna ukuthi ngimuve. Mtshele, mbheke angazeli. Mtshela angazeli, ukuthi ngiyafisa ukumuva ngiye kwenye indawo. Mtshela ukuthi ngiyafisa ukumuva ngiye kwenye indawo. Why do I say so, Bishop? Why do I say so? Ingoba wosiyana abantwana bakaIsrayeli bayahamba, uMoses uhamba noJoshua, bayahamba, banyuka intaba iSinayi. Mabenyuka intaba iSinayi, iBhayibheli lithi wafika uNkulunkulu wababiza, wababizela entabeni. Wababizela entabeni uNkulunkulu. IBhayibheli bahamba, behamba bonke beyibheke ikude intaba iSinayi. Kuthiwa babebona ikude intaba iSinayi. Kuthiwa bathe besasondela mamsokhela, kuthiwa aba-Israyeli bonke bathi mabephakamisa amehlo abo babona intaba iSinayi ngendlela eyayimbethe uNkulunkulu ngayo. Kuthiwa yayiduma, inyakaza intaba iSinayi. Kuthiwa bathi mabephakamisa amehlo abo, abanye babo kuthiwa baphakamisa amehlo, Bishop Manyathi, bathi bayambona uNkulunkulu uhlele esihlalweni. Kuthiwa ngaphansi kwakhe, ezinyaweni zakhe, kwakungathi amatshwe egandayiwe. Kuthiwa bathi bona, "Moses, the level of iglory esiyibone la le it is enough. Si right thina, si right ukumbona uNkulunkulu eduma entabeni, si right ukumbona, si right." Kuthiwa from there, mfundisi uShezi, kuthiwa babe sebacela ukudla, bacela ukudla, bahlaba, bahlala phansi, bathi, "This level of glory for us, it's enough." Bahlala phansi, bajabule ukuthi there was a celebration. But uMoses noJoshua bathi, "Thina le level of iglory eniyibonayo asiyifuni, we want a new dimension." Kuthiwa bathi, "uNkulunkulu usibizele kwenye indawo." Kuthi uNkulunkulu wakhuluma efini, wathi, "Moses and Joshua, come up here." Kuthiwa basuka lapho banyukela kwenye dimension yesibili ye level of glory. Kuthiwa bafika kule level of glory, bahlala phansi. Kuthiwa for 6 days bengakhulumi, uMose noJoshua bahleli. Mind you, njengoba ngabehleli nje edlaba umsindo ezansi, bayajabula abantu mamsokhela, bayajabula, bayadla, but la abahleli khona akudliwa, akwenziwa lutho. But manje laba abafuni ukubuyela ezansi, ngoba bathi noma ngabe esingadlange sidle, but la esihleli khona kunendawo engcono, kune inkazimulo ihleli nendawo engcono inkazimulo. Noma ungabona ngathi laba abasezansi bayatestify ukuthi banemsebenzi, la ukhona kuthulekile, ngoba laba kade bekhona shezi bekuthulekile, bengekho testimony la, uNkulunkulu bengakhulumi la, bengekho njabulo, bengekho msindo laba kade bebehleli nje. La izansi kunomsindo, kuyajatshulwa kunjeya. Bathe besahleli khona mbanjwa, kuthiwa uNkulunkulu wavela efwini, wathi, "Moses," wathi, "come up here." Wambiza uMose. Kuthiwa uMose, uthi uMose wadabula ifu, wangena phakathi enkazimulweni. Kuthiwa mayingena phakathi enkazimulweni uMose, kuthiwa abaphansi abasemhlabathini bathi bephakamisa amehlo babona umlilo uhamba, umuva uya ngala, uphinde uya ngala. Kodwa into emangazayo, uMose ophakathi emlilweni akapheli. Lord, uMose ophakathi emlilweni, umlilo awumqedi, awumqedi umlilo, ngoba umlilo uyakwazi ukuthi ababonayo babone ngathi uyaqeda, kodwa wena ophakathi ungaqedi. Itendency yenkazimulo kuyenzeka bengathi iyaqeda ngawe, abantu babuze ukuthi uMntungwa kufanele kuthiwa kuphelile ngaye, ngoba le level of glory nalomlilo omdlayo kumele ngabe sewile, kumele ngabe akasekho la. Kusho ukuthi le nkazimulo le ine grace yokusustaina. Hey, le grace le ine grace lenkazimulo of sustaining you, ukuthi noma ngabe umlilo ukudla kodwa ungakubulali, noma ngabe umlilo ukudla ungabulali. Namhlanje ngiyathandaza la endlini, lo mlilo obhekene nawo ungakubulali, ungakubulali. Siyazi ukuthi umlilo wona, kodwa we pray ungakubulali, ngoba kunemlilo ebulalayo, but lo we pray ukuthi ukubambe ungakubulali, kodwa ukuvezele inkazimulo nokumazi. Ngoba kuthiwa phakathi wathi uNkulunkulu, "Mose, thatha iziphephe zamatshe ubhale." Kuthiwa wabhala 10 commandments. Abanye babona ngathi uMose uyafa, kanti uNkulunkulu umfundisa izindlela zakhe. Ingakho uDavid ethi, "Kwangilungela ukuthi ngihlushwe ukuze ngazi izimiso zakhe." Akazange ahlushwe uDavide ephansi, wahlushwa wabese wazi imiso zakhe. Some level of a test. And some level of pain izosenza sizaze kangcono izimiso zakhe. Ezinye izinto sindlula kuzona ukuze sizazi kangcono izimiso zakhe. Oh, hey, kusazoba mnandi esontweni, yazi la. Oh, kuba mnandi la. So namhlanje ngiyathandaza ukuthi iNkosi iniphakamisele kwi whole new level of glory. Ngiyathandaza ukuthi la endlini kugcwala umusi nje, ukugcwala umusi nje la endlini, singakwazi nokuphuma lapha emnyango, kugcwala umusi nje. Siyathandaza ukuthi before kwenzeke yonke into nje, sike sibambane nenkazimulo yakhe. Bazalwane, asike sifunde neBhayibheli lethu bese siyathandaza. Mavesi amathathu esizowafunda, bazalwane. Ivesi lokuqala esizolifunda incwadi kaJoshua. Queen, please be quick and fast. Joshua chapter number 1, ufunda verse number 7. Funde First Kings chapter 19 from verse number 7 and 9, bese ufunde uLuke, the main text for today, uLuke 22 from verse 39 to verse 43. Then we pray. Cela ungifundele, Queen. Siqale kuJoshua chapter number 1 from verse number 7. Joshua 1:7. Qina kuphela, ume isibindi kakhulu. Uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke akuyala ngawo uMose inceku yami. Ungaphambuki kuwo ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo, ukuba ube nempumelelo noma phi lapho uya khona. First Kings chapter 19 from verse 7 to 9. Incwadi yamakhosi oqala chapter 19 verse 7 no 9. Verse 7. Ingelosi kaJehova yabuye yamthinta kwesibili yathi, "Vuka udle, ngokuba indlela yakho inde." Wavuka, wadla, waphuza, wahamba ngamandla alokho kudla izinsuku ezingama-40 nobusuku obungama-40. Waye entabeni kaNkuluNkulu iHorebe. Wangena khona emhumeni, walala khona. Thank you. Luke chapter 22 from verse 39 to 43. Verse 39. Wayesephuma wayentabeni yemnqumo njengomkhuba wakhe, nabafundi bakhe bamlandela. Esefikile endaweni wathi kubo, "Khulekani ukuba ningangene kulingweni." Wamonyuka kubo kungathi ibanga lokuphonsa itshe, waguqa phansi wakhuleka. Wathi, "Baba, uma uthanda, susa lesi sitsha kimi. Nokho makungenziwa intando yami kodwa eyakho." Kwabonakala kuye ingelosi ivela ezulwini imqinisa. Cela ungiphindele lo verse lelo, Queen. Nali verse lethu, bazalwane, namhlanje. Kwabonakala kuye ingelosi ivela ezulwini imqinisa. For the sake of it, justification of the scripture, cela ungifundele uJudah chapter number 1 verse 24. Judah 1:24. Kepha kuyena onamandla okunilinda ukuba ningakhubeki, nimisiwe phambi kwenkazimulo yakhe ningenasici, ninokuthokoza okukhulu. Ngicela ukufunda, bazalwane, kule version yesiNgisi bese siyathandaza. Now to the one with enough power to preserve you from stumbling unto sin and bring you faultlessly before his glorious presence, to stand before him with delight. Funa sivale amehlo wethu sithandazeni. Yeah. Ngeqiniso iyavuma uyinkosi ngeqiniso ngeqiniso iyavuma uyinkosi ngeqiniso ngeqiniso iyavuma uyinkosi ngeqiniso. Ngeqiniso iyavuma uyinkosi ngeqiniso ngeqiniso iyavuma uyinkosi ngeqiniso ngeqiniso iyavuma. Thank you, Jesus. Uyinkosi. Thank you, Jesus. Ngeqiniso ngeqiniso iyavuma. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyavuma, Jesu. Ngeqiniso siyavuma, Jesu, ekuseni. Siyakuvuma ekuseni, Jesu. Siyakuvuma ekuseni. Siyakuvuma ekuseni, Jesu. Siyakuvuma ekuseni, Jesu. Uyinkosi. Singavuma, bazalwane, ekuseni umzuzu owodwa nje. Ngeqiniso siyavuma ekuseni. Ngeqiniso siyakuvuma ekuseni, Jesu. Wena wedwa uyinkosi. You alone are Lord. Ngiyacela bas sondelani, bazalwane. Siyavuma ekuseni. Sondelani, bazalwane. Ngeqiniso ake ngeqiniso siyavuma ekuseni. Siyacela, sondelani, bazalwane. Sondelani, sondelani, bazalwane. Sesiyothandaza. Uyinkosi. Sondelani, bazalwane. Ngeqiniso katsheni siyakuvuma, Jesu. Siyakuvuma, Jesu. Siyakuvuma, Jesu, ekuseni. Siyakuvuma ekuseni, Jesu. Siyakuvuma ekuseni, Jesu. Siyavuma ekuseni, Jesu. Sonke, bazalwane. Ngeqiniso aya singayivuma inkosi, bazalwane, umzuzu owodwa nje. Uf. Wena wedwa inkosi, uyabusa. Uf. Uyinkosi wena wedwa. Yadadabakush Yeshua. Ngeqiniso. Uf. Nangu umthandazo wethu ekuseni, nangu umthandazo wethu ekuseni, nangu umthandazo wethu ekuseni. Gatsheni, nangu umthandazo wethu ekuseni. Siyakuvuma, Nkosi. Eqiniso. Hash. Oh. Oh. Siyavuma. Wena wethu inkosi. Wena wethu inkosi. Sondelani, bazalwane. Eqiniso. Oh. Eqiniso. Singavuma ekuseni. Sondelani, bazalwane, sivuma uJesu. Eqiniso. Hey, hey. Hey, hey. Awu. Siyakuvuma, Jesu. Siyakuvuma, Jesu. Siyakuvuma, Jesu. Awu, bazalwane, sondelani. Eqiniso. Awu. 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 Singakuvuma uJesu ekuseni. Singakuvuma uJesu ekuseni. Sondelani, sesifikile. Eqiniso. Yes. Siyakuvuma, Jesu. Alutho. Siyavuma. Siyavuma. Eqiniso. Eqiniso. Sondelani, bazalwane. Nasi isivumo sethu ekuseni. Sithi ngeqiniso. One more minute, one more minute. Ngeqiniso. Sondelani bafo, sondelani, sondelani, sondelani. Oh. Sondelani bafo, sondelani, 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 gatsheni, gatsheni, sondelani, sondelani, sondela sekusile. Oh, sekusile. Oh, Jesu, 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 Gatsheni, sondela, Jesu, sondelani bafowethu, sondelani, holy, holy, hey, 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 sondelani bafowethu, holy mantoba, hey, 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 nasi isihlalo somusa ekuseni, hey, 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 asizange entabeni nje, oh, asizange entabeni nje, elukhopha phementilaba, size kuye uJesu, hello, hello, hodo, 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 size kuye, nasi isihlalo somusa gatsheni, gatsheni, nasi isihlalo somusa, hodo, nene, inene, henene, henene, ile, henene, idiane, nasi isihlalo somusa, sondelani, wozani, wozani, ngena namasangweni wakhe, ngokubulela, ngokubonga, nisaso lotho yela, nasi isihlalo somusa, sondelani, ononi, ononi, Sondelani, wozani, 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 hoho, nasi isihlalo somusa. Sondelani. Oh. Ilimintompelotobaya, elile kombeloditelitepa, epaluto osh, paliko tempotolaba, wozani bafowethu, wozani bafowethu, wozani bafowethu, wozani, elidomendomeludumampelotolia, ilikompelotolia uliitopepukutopa, uliakopeloto kompalia, ilikapampoloto kopalia, ilipekopapa, itemiluso, ilimikotompaliato, ikopashopela, shapelekotompalatia, entiwe, empelosheto kopana, hey, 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 sondelani, how, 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 how. How. Genani, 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 genani. Genani. Kangakanani? Sondelani, sondelani, sondelani. Ngenani! Kunabantu ezabalindile. Awungena mfowethu, ngena, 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 kunomnyango ovulekile. Hey, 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 kunomnyango osewuvulekile ekuseni. Kunomnyango ovulekile, kunabantu abaphilayo manje. Kugqashuka iy'bopho ey'nzima. Hayi khush, hayi khush, hayi khush, sekuney'ngelosi phakathi kwethu. Hawu queen, sekuney'ngelosi phakathi kwethu. Nayi ingelosi yesiguqo. Hey, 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 sisesiguqweni lapha, sisemthandazweni lapha. Hey, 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 hatosh. Hawu, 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 hey, hey, hey. Moya oyingcwele, Moya oyingcwele, hey, hey, Moya oyingcwele. Sondelani bafowethu, sesifikile esiguqweni, sesifikile esiguqweni shezi, sesifikile esiguqweni. Hoyo, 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 makumilona lo wayingenele. Shantela, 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 hatosh. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Ngabe lona lo wayingenele yena. Oh yeah. Haye, haye. Haye. Hey, hey, hey. Awu. Nayi imithandazo iphendulwa. Nayi imithandazo iphendulwa. Nayi imithandazo iphendulwa. Edinenememthotephaya. Enimantophelatoyaba. Ketus. See what the Lord has done. You brought us, Lord. We've come to worship. Shedamakosa. See how far you brought us. Lord, I've come worship you. See how far. I never knew you favor me this way. I never knew you favor me this way. I never knew you favor me this way. We've come to worship. Siyacela bazalwane, uma ungakwazi ukuguqa la ukhona nje umzuzu ube wodwa, sike siguqeni kafishane nje. Siyabonga Baba. Siyabonga Baba. Siyabonga Baba. Siyabonga Baba. Siyabonga Baba. Siyabonga Baba ekuseni. Siyabonga ekuseni. Siyabonga ekuseni ukuthi kulungile Baba. Siyabonga ekuseni ukuthi kulungile Baba. Siyabonga ekuseni ukuthi kulungile Baba. Enkosi Thixo. Siyabonga Baba ekuseni. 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 Ekuseni Jesu siyabonga. Haleluya. Haleluya. Ekuseni siyabonga Jesu. Awu. Awu, awu, Nkulunkulu. Awu, Nkulunkulu. Awu, Nkulunkulu. Awu. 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 Awu, Nkulunkulu siyabonga. Awu, awu, awu. Hallelujah. Amani. Amani. Siyabonga Baba. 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 Bamba umuntu ohlele eduze kwakhe sesiyagoduka bazalwane ngesandla. Cela umbambe ngesandla sesiqedile bazalwane ngeke ngisashumayela. Mbambe ngesandla umqinise. Mbambe ngesandla umqinise. Mbambe ngesandla umqinise. Semthandazweni wasekuseni bazalwane. Funa senze umthandazo wokubonga. Awu. Awu uNkulunkulu siyabonga. Bamba umqinise ngesandla. Awu, awu. Awu. Sekulungile bafowethu. Sekulungile. Mqinise ngesandla, umtshele ukuthi sekulungile. Mqinise, mqinise ngesandla, mqinise. Mtshele ukuthi kulungile, mqinise ngesandla. Mqinise, ya. Mqinise, mqinise ngesandla. Lungile bafowethu. Awu Shezi. Awu. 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 Nkulunkulu olungisa izinto. Awu. Kulungile. Kulungile. Kulungile bazalwane. Kulungile bafowethu. Hawu. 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 Kaje kulungile. Hawu. Kulungile. Hawu. Awu. Awu. Ulungile. Awu. Hey. Awu. Sekulungile. Hayi. Kulungile. Sekulungile, kulungile, kulungile. Hey, ho ho. Kulungile bazalwane. Ho ho. Oh ho. Kulungile. Konke kulungile. Hey. Ay. Kulungile. Oh yeah. Hawu konke kulungile bafowethu. Kulungile bafowethu. Kulungile bafowethu. Nkulunkulu olungisa izinto. Nkulunkulu olungisa izinto. Nkulunkulu olungisa izinto. Nkulunkulu ongahluleki, Nkulunkulu ongahluleki. Nkulunkulu olungisa izinto. Hawu! Hawu! Kulungile. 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 Kulungile, kulungile, kulungile. Cela bazalwane sesithandaza. Mfundisi uShezi hlisela katsheni. Bishop Manyathi. Mfundisi uMntungwa. Before ngibizele abantu bazalwane mfundisi uShezi kunabantu la. Isimo sabo siyaphuthuma. Mfundisi uNzama, their matter is very urgent. Their matter is very urgent. Kunabantu abathi Nkosi udaba lami liyaphuthuma. Udaba lwami my case is very urgent. Ma mawungiyeka la, mawungasongiyeke la. Mawungiyeka la. Ngicela ukukhuleka nabantu nje abathi mfundisi please pray with me. Ke sibuze ukuthi yini lephuthumayo. Please come here. Othi mfundisi eh olwami udaba liyaphuthuma. Olwami udaba liyaphuthuma. Oh. Oh. Ay. Hey mfundisi uShezi. Oh. Nime ngenyawo bazalwane ningaguqi nimane ngenyawo. Phakamise izandla zenu. Udaba lami liyaphuthuma. My case is very urgent. Hayi. Oh, oh, oh. Pastor Lundaba. Hey, bazalwane. Masingayekwa uNkulunkulu. Masingayekwa uNkulunkulu. Masingayekwa uNkulunkulu. Hawu, hawu. Hawu, hawu, hawu. Siyacela uNkulunkulu ungasiyeki. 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 Ay, awu, nangu uNkulunkulu athenda udaba lakho ukwenza. Mangathula wena Nkulunkulu, kuyophendula bani? Sithembe wena, sithembe wena, sithembe wena, lishoni ilanga. Sithembe wena, liphuma ilanga. Sithembe wena wedwa, ungathuli. Siphuthume, siphuthume Nkulunkulu, nalo udaba lethu liyaphuthuma. Siyacela Nkosi, siphuthume. Hawu, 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 siyacela Nkulunkulu, siphuthume. Hey, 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 hey. Oh. Hey, hey. Hey bazalwane. Oh. Ngibona uNkulunkulu eliphuthuma udaba lwethu mbanjwa. Hey. Ngizwa, oh, nangu nabasezulwini bephuthuma udaba lwethu. Awumbanjwa. Nabasezulwini bephuthuma udaba lwethu. Woo! Hey. Ho! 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 Oh! Oh! Awu Gatsheni. Inash. Saphule Jesu kule ngozi. Phuthuma ngobubele bakho. Phu. Oh. Saphule. Siphuthume, siphuthume. Awukwenza. Siphuthume. Obubele bakho. Phuthuma. Phuthuma ngobubele bakho. Phuthuma ngobubele bakho. Awu, awu kodwa nokwanda. Awu Queen, phuthuma ngobubele bakho. Oh. Nabo basezulwini basiphuthuma. Awu, awu. Awu, awu. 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 Nabo basezulwini basiphuthuma. Phuthuma ngobubele bakho kodwa kwenza. Phuthuma ngobubele bakho. Nami kuphuthuma ngodaba lo. Oh, oh, oh. Nami kuphuthuma. Ho, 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 ho. Phuthuma ngobubele bakho. Awu nokwanda kwenza bafowethu. Phuthuma ngo. Phuthuma ngo. Ube. Awu. Hey bafowethu. Bafowethu. Phuthuma ngo. Phuthuma ngo. Uthando lwakho sivuthe. Masewuthandazile ungahlala phansi. Sophule Jesu kule ngosi phuthuma mo ngokubele. Masewuthandazile ungahlala phansi. Usheshe uze. Mangathandazela ungasondela. Ithi Nkosi siyaludinga thando lwakho. Sophule Jesu, sophule Jesu kule Nkosi phuthuma, ziphuthume ngokubele. Nangomhla sizo shiya umhlaba lo miluvutha elathini thina singabi nakho uwesaba xa sizobizwa enkosini. Sophule Jesu ule ngozi yacela usiphuthume, siphuthume ngobubele bakho. Sophule Jesu ule ngozi siphuthume, siphuthume ngobu nasi isicelo sethu ekuseni, usiphuthume ngobubele bakho. Sophule Jesu ule ngosi siphuthume ngobubele bakho, siphuthume ngobubele. Siyacela sophule Jesu, sophule Jesu kule ngosi siphuthume, siphuthume ngobubele, siphuthume ngobubele. Sophule Jesu, sophule Jesu kule ngosi phuthume, ibandla liyacela siphuthume ngo siphuthume ngobubele. Ngikhala ngicabanga ukuthi uhambo lunzima, nokho aku njalo ke ngempela konke kulungile, bathandekayo, konke kulungile, bathandekayo. Nokho aku njalo ke ngempela konke kulungile, bazalwane, konke kulungile. Sicela bazalwane ukuthandazela wonke umuntu ohlushwa imimoya. Umuntu othi, "Mfundisi, mina ngihlushwa imimoya." Please come here, we pray with you. Thi, "Mina mfundisi ngihlushwa imimoya." Mangase kuwena mhlawumbe kukhona umuntu kini ohlushwa imimoya, please come here. Sokuthandazela. Siyacela. Abanye banamaphupho amambi. Abanye bahlushwa ama spiritual fathers ebusuku. Ma spiritual husbands ebusuku abalali, abanye bakenywa imimoya. Please come here, we pray with you. Nisondelelani, phakamise izandla. Abanye abalala ebusuku, imiqamelo siyaphenduka inyembezi. Uyajabula emini kube mnandi kube nje, ama ebusuku uyazi ukuthi kunenkinga abhekene nayo. Kunezinto ezinyakazayo egcekeni, akazazi ukuthi izini. Oh, namhlanje uyakhululwa, usuku lakho lenkululeko namhlanje. Abanye abagijezwa izilwane, yes. Abanye abanamathiseliswa izilwane ebusuku bengazi, abanye ababelethisiswa izilwane ebusuku bengazi. Oh, usuku lenkululeko namhlanje, usuku lenkululeko namhlanje. Lift up your hands, lift up your hands, we pray with you. Namhlanje uyakhululeka, namhlanje uyakhululeka. Oh, lift up your lift, oh, shh. Namhlanje usuku lenkululeko, uyakhululeka namhlanje. We set you free today, we set today, we set you free. Hey, hala. Aya. We set you free. You say, as from today you are set free. Leyo. Oh, shh. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. We free. Close your eyes. Close your eyes. We pray with you. Close your eyes. Oh la. Ungakhululekile kusuka namhlanje. Oh latas. Itakapala sote kama yatopa. Iliakatosh. Iliakapa sote kampala tadadia. Zeliatapash. Niwufunela numvuzo omkhulu kantini kahamakwala uphani bophani zinkalo zenu, nkalo zenu, niqungisibindi, niqungisibindi, niwufunela umvuzo omkhulu lo kanti ningamakwala. Unkalo zenu ikungisibindi, nikunge ikungisibindi, hey, nikungisibindi, nikunge, hey, nikungisibindi, nikungisibindi, nikungisibindi. Hey, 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 hey. Awukodwa niqungisibindi bazalwane, hey, alabashama, niqungisibindi ke, hey, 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 niqungisibindi. Uthi ke awe amaha kaMandela aphunyuzo odini we aneliswe aneliswe uyamnelisa osweleyo oswe yamnelisa osweleyo anelisa osweleyo. Sicela ama-ushers, ushers, anelisa osweleyo, ushers, uyamnelisa osweleyo, uyamnelisa osweleyo, aneliswe, uyamnelisa osweleyo, abuya amnelisa osweleyo, abuya amnelisa osweleyo. Awamakhamandela awe amakhamandela andela aphunyuzwe aphunyuzwe odiniweyo. Weyo anelisweke uyamnelisa oseleyo ubaba uyamnelisa oseleyo ubaba uyamnelisa oseleyo ekusenanelisa oseleyo ekusenanelisa oseleyo ekuseni uyanelisa oseleyo ekuseni ubaba uyamnelisa osweleyo ekuseni ubaba uyamnelisa osweleyo ene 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 haleluya aneliswe aneliswe. Siphakameni simile ngenyawo bazalwane. Cela ukwenza lo mthandazo as I hand over to umfundisi uShezi to give us the blessing before we go home. Ngicela abantu ababili mfundisi uShezi la endlini. Ngicela umuntu ongakaze mpostoli uNzama amamukele uJesu. Ngicela umuntu othi mfundisi namhlanje bengithi ngize esiguqeni nje. But namhlanje I've made a decision. I want to give my life to Jesus. Lift up your hand. Othi mfundisi bengithi ngizele enkonzweni nje kodwa namhlanje ngiyakhetha. Ngifuna impilo yami ukuyinikela kuJesu. Lift up your hand. Othi mfundisi ngicela namhlanje ukusihlanganisa noJesu. Lift up your hand we pray with you. Othi mina mfundisi bengizele enkonzweni nje but namhlanje I've made a decision that I want to give my life to Jesus. Lift up your hand. Le ngeke ngize ngiyeke bazalwane it's important. This one is important. Lift up your hand. Othi mfundisi namhlanje I want to give my life to Jesus. Lift up your hand we pray with you. Lift up your hand we pray with you. Number 2. Umuntu othi mfundisi mina ngike ngakhonza Bishop Manyathi. Ngabona ngathi uhambo lunzima ngabuyela emuva. But namhlanje ngifuna ukuyibuyisela enkosini. Lift up your hand. Othi ngike ngakhonza ngabona ngathi kuseduze emuva ngazibona sengi namhlanje ngiyafisa ukuthi ngiyibuyisele enkosini. Lift up your hand. Othi ngiyafisa ukuzibuyisela enkosini. Lift up your hand. Othi mina mfundisi namhlanje ngiyafuna ukuthi uhambo lwami nenkosi liphinde libe right. I want to fix my life with Jesus. Lift up your hand, we pray with you. Othi I want to fix my life with Jesus. God bless you sis. God bless you. Please come. Please come. Cela uvele usuke la khona uze la phambili ngithandaze nawe. Othi mina mfundisi namhlanje ngiyafuna ukuthi mina noJesu sibe right. Please come. Please come we pray with you. Please come we pray with you. God bless you. Sondelani la, sondelani la. Please come. Now usahleli phansi othi mfundisi namhlanje I want to fix my relationship with Jesus. Please come. God bless you. God bless you. God bless you. Othi mina I want to fix my relationship with Jesus. God bless you. Ngeke ngize ngiyiyeke bazalwane le. Ngeke ngize ngiyiyeke. God bless you sis. God bless you. Othi mina mfundisi ngifuna ukuthi ngibuyele ekhaya sinoJesu sibe si right. I want to fix my relationship with Jesus. Please come. Please come. We pray with you. Oh. Iqala lapha bazalwane. Kuqala lapho. Qala ulungise ubudlelwano bakho noJesu. Please come. Nawe usahleli phansi ngiyakuncenga. Wena noJesu anikho right namhlanje. Lungisani indaba yenu. Lungisani indaba yenu. Please come. Please come, please come, please come, please come. Ngeke ngize ngikuyeke, ngeke ngize ngikuyeke. God bless you ma, God bless you ma. Osathi mina ngiyafuna. Le nto esenhliziyweni yakho inqobe, inqobe. Oh, inqobe. Le nto ethi hayi si right. Uyazi na ukuthi wena bowungafuni nje, bowungafuni nje, bowungafuni nje. Awukho right no Jesu. Please come, we pray with you. Othi I need to fix my life with Jesus. I need to make things right no Jesu. Please come, please come, we pray with you. Oh, bazalwane, heya. Can you clap hands for Jesus? Can you clap hands for Jesus? Can you clap hands for Jesus? We can do better than that. Can we clap hands for Jesus? God bless you, sir. God bless you, sir. God bless you, sir. Nasibasizeni bafowethu. Can you repeat after me? Lift up your hands and say after me. Nkosi uJesu. Namhlanje ngiyazibuyisela kuwe. Kusuka namhlanje ngiyakholwa ngenhliziyo yami. Ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Kusuka namhlanje ngiyakholwa. Ukuthi ngisendaweni ekuwe. Kusuka namhlanje ngiyakholwa ukuthi I'm a child of God again. Lift up your hands, I pray with you. Your word says, Lord, in the book of Jude, chapter number 1, verse 24, lithi unto him who is able to keep us from falling and present us before the holy most high God. Laba Nkosi kusuka namhlanje I seal them with your precious blood. Nkulunkulu wethu onamandla wonke. May you preserve them, O God, from falling again. Nkulunkulu wethu onamandla wonke banikeze uphawu lokuthi bahambe namhlanje bangaphinde bawe. Nkulunkulu wethu ongcwele bahambe bangabisabuyela emuva. Your word say they that wait upon the Lord shall renew their strength. Today, O Lord, we renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. As from today, oh God, bavikele ubathwale ume nabo ngamandla egameni likaJesu Kristu waseNazareth. Amen. Can you clap hands for Jesus? Amen. Thank you. Simile kanjalo ngicela sishale inkosi izandla enkulu. Okay. Abafuna labade bela mebefisa ukubhaliswa amagama bangamlandela usisi egameni lenkosi uJesu. Amen. Simile kanjalo. Mpostoli uNzama sesiyabusisa. Cela wena ophethe i-prayer request yakho uyibambe ngesandla. Mpostoli uNzama ngicela unyuke. Prayer request yakho uyibambe ngesandla sime sonke ngenyawo. Zothandaza umpostoli Nzama. Emva kwaloko siyobe sesikhipha isibusiso. Cela ungabusaphuma ungasitholanga isibusiso. Ngiyacela ubanxusele enkosini mpostoli. Sisabambe kanjalo iy'celo zethu sivala amehlo bese siyakholwa kuNkulunkulu. Kungenzeka uba usibhalanga isicelo sakho kodwa khona indaba esenhlizweni yakho. Ngiyacela ukuthi nayo uyibike kuNkulunkulu ngisakhuleka ngegama likaJesu. Baba wethu onamandla onke. Onguyise wenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha uthi uNkulunkulu ezweni lakho ocelayo uzophiwa. Baba wethu ongcwele, ngiza phambi kobuso bakho ngenxa yalaba bantu. Nkulunkulu wethu ongcwele, usuku bonke behleli phambi kwakho, usuku bonke ngabikho noyedwa phakathi kwabo uNkulunkulu wethu ongcwele asiphendulwanga. Baba siyathandaza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi bonke bawethu ongcwele ababhalile izicelo zabo nabanezicelo ezisenhlizweni ngenxa uNkulunkulu yalesi siguqo ngenxa yalomthandazo Baba wethu onamandla wonke sithi ke uNkulunkulu wethu ongcwele impendulo zabo seziphenduliwe Egama likaJesu izifo ziphilisiwe. Baba wethu onamandla badukile bayabuya. Abangayitholi imisebenzi bayayithola. Baba wethu ongcwele abanezitha zinqotshiwe. Baba wethu ongcwele ngegama likaJesu waseNazaretha ngisho Nkosi abamishado bayayithola ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu omuhle sithi ke uNkulunkulu wethu siyabonga ngegama likaJesu sithi sekwenzekile in the mighty name of Jesus Christ the Son of the living God. Mashayela uNkulunkulu izandla ezinkulu. Siyabonga sekwenzekile in Jesus mighty name sekwenzekile kwenzekile in Jesus mighty name. Mashayela izandla futhi uNkulunkulu again bazalwane kholwa sekwenzekile in Jesus mighty name we pray. Thank you Lord. Hallelujah. Siphinde sishayele inkosi izandla ezinkulu. Amen. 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 Amen, amen. Sesamukela isibusiso. Ngingakabongi, ngicela ukwenza isimemezelo esisodwa esokuthi mhla ka-24 oPhongola kuzobe kukhona i-6 to 6 ezobe yenziwe umpostoli uMntungwa. Amen. A power of prayer. Uma kukuvumela, sonke simenyiwe egameni lenkosi yethu Jesu Kristo. Amen. Cela ukumemezela futhi okugcina, ngimemezele ukuthi isiguqo esilandelayo singomhla ka-22 January. Amen. Siyobe sikhona la e-YMCA. Abanye bathi sakude kangaka. Cha, senzeka kabili nje, so January no July kuphela ngonyaka. Amen. Asikho kawu4, sikabili, uJanuary noJuly. Sho njengoba kumhla ka22, angithi mhla ka1 kungenwa kuma fasting ngo 21 days, bese uqeda ku 21 days sesiza la. Amen. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristo. Amen. Mase ke before samukele isibusiso, ngicela uku extenda i-invitation kulaba abangenazo indawo zokuhlanganyela. Amen. Sunday thina sobe celebrate, sobe.